Ayikho ukwehlukana. Hayi bantwana basesizwe. Sizocela uthando kuNkulunkulu. Sizocela indlela eya ekhaya. Lona simlandelayo uNkulunkulu uqobo lwakhe. Ake sidlule kule ndawo. Lapha uShembe ngambona khona ukuthi uShembe noma uthi wena akakuboni kodwa ngiyakubona. Kodwa okukhulu kunakho konke ngikhuluma ngothando lokuthi asehle lapha entabeni sesifunele. Amen. Uthi mawuya lapha nantambama la kuyiwa khona athi kumenyezela. Ungabi nasazela. Ukuthi yebo ngiyami. Kodwa ngifuna umbhele. Umbhele, mhlawumbe umbhele uzofika athathe itrailer. Awumfuni, abese bukeni. Abese qondana nawe. Uzokwenza njani? Silandela uNkulunkulu bantwana benkosi enkulu esemhlele mama. Ngesinye isikhathi lapha ezweni lakithi kwake kwaba nesikhathi lapha inkomo zayitshontshwa khona kakhulu. Uthi ngapha, uthi inkomo ihambile, uthi inkomo ngapha ihambile. Ngase ngikhuluma nomama, angisenomama lesikhathi. Athi mama ayiphumuli inkomo. Ayiphungulwe mama inkomo. Wathi umama cha kulungile inkomo ungenza okubonayo mntana. Kwaphela insuku ezimbili noma usuku olulodwa lafika inkosi enkulu uthingo lwamakhosazana. Lwathi bafaka ijazi elimhlophe. Ngilele. Lwathi lalela la ungayidayisi inkomo. Khuluma ngoNkulunkulu okubona ulele, okubona ucabanga, okubona hamba. Lonyazi lwezulu kunjalo, luyasibona nje. Njengoba sicabana nje, luyasibona. Ayibese ngizibaziba khona indoda eyayihamba ithenga inkomo. Azabuza uma uthi awukamboni kanti lo muntu ngithi hayi wama. Ufike uthingo lenkosazana. Lwathi ngingayidayisi inkomo. Manje ngisathule angazi ukuthi kuzokwenza kanjani. Athi hawu ngoba nje inkomo ziyepiwa kangaka. Kuzokwenza kanjani? Ulo lelo sonto athe kuzile athi ngibuye edolobheni ngafike ngamesa imoto ngase ngibuka iphepha ngangiphethe iphepha. Ngabuka iphepha kwase kuzingane yathi ugogo yaphisa. Khuluma ngoShembe. Ukuthi thina njengoba labantu bengaka nje beshiya imizi yabo bezohlala la beze kuNkulunkulu. Njani indaba? Uma ngene endlini kwethu la khona umama wayengasakwazi ukuphaka. Esabopheka imsini. Le ndaba ngaze ngikhulume ngoba kimi iwusizi ngangibona ukuthi ngizothi ngiyayikhuluma bese ngiyakhala. Bese konakala umsebenzi kaNkulunkulu. Namhlanje ngithandaza. Athi ngifuna ukuyikhuluma le nto. Ngoba ngazi noma ngabongani enkosini enkulu uthingo lenkosazana. Ngithandazile namhlanje ngathi ngicela ukuyikhuluma le nto. Ngoba bengiyeke ngithi noma ngithunyiwe ngiphume ngapha kwayo ngesami ukuthi ngizokhala. Uma ngene endlini unina wengane nangu umfunzana. Hawu yini ma? Uvele wawa. Bona lapha ukuthi malithu uthingo ungayidayisi inkomo. Lalazi ukuthi lo ngithi umngane useyahamba. Inkomo ngizozidinga. Oh. Uvele wawa akasakhuluma. Ubuso bakhe bubheke ngapha. Usepipe. Hayi, uye
kuba ngathi bangcono hayi kumqala athi kimi ngelinye ilanga athi baba ingane ushiya ingane ngalo ukhona ingane ngalo yayingabanyana nje mfana noma ngasakhumbula ukuthi yayingabanyana wathi ma ukufa ngiyakuzwa uma ukufa kungehlula wongibekela uphumulayo awu kwaya kwathi makusa nje ekuseni lithi chabathi ilanga wahamba emhlabeni ngezwa ubuhlungu engingabazi ngezwa ubuhlungu ingane ibuza ukuthi uphi umama ngithi mina umama uye eGoli uma nje ngihambile nemoto ibuye ibuza ukuthi umama athi uyohlangabeza umama yini hayi bengeke ngigweme le ndaba hayi angcwatshwe udlule ubuthongo bungafiki abufiki ubuthongo uma ngithi ngilele ngene ingane izobuza ukuthi umama hayi bese kufika uthingo lifike esabatheni ngithe nkulumo ngikhulume sakubonga thingo lenkosazana ngoba waba nami esikhathini esinzima ihlala endlini umama akakwazi ukuhamba athubeke ingane ihambe yomdleko ukuthi wenzani unokuthi mhlawumbe ngizothatha intambo ngiyifake emqaleni uma kufika othingweni eDannhauser khuluma ngoNkulunkulu wami esimlandelayo uqoqela abantu abakhona kodwa kukhona abantu abadlalayo abasazodla abanye abantu kukhona abanye abantu abasathi mina ngeke ngimthethelele usibanibani baba ngahanjelwa unkosikazi washiya ingane encane manje ubuthongo abufiki phaka ngilala isithonga nesisodwa bese luthi hayi nazi ingane zami waphuma umgido wamakhosazana wehlu esigcawini athi nazi ingane zami hambe manje hambe emgidini manje ufike ubheke unkosikazi wakho lapha emgidini kusho lo nkulunkulu esimkhonzayo ngibuye lapho ngixoxela umfowethu cha bengiyobika le nkinga kuya ngasikwe amabhlukwe engagqokayo sengiyawangafuna uyayazi le ndaba umfowethu athi hayi umfowethu athi hayi yilo lelo sabe sihlale esisawini bayikhiphe abaphathi ngolayini zize ngolayini zidlule lapha phambi kwami ngibone izitho ngibone imizimba ngithi hayi ukulandela yenye ngithi hayi akuyona le akube yile kuphinde kukhamba komunye ulayini muye ngithi cha hayi lapha nansi engcono hey bantwana basemuzulwini sinonkulunkulu phakathi kwethu hayi bese ngiyibona bekhona amehlo amahlala kuyimpela ithi noma ijikela ngemsiphumele kulayini amehlo ami ngiyifune isihansi utheni ushela uthe hambe lapha emgidini yobheka unkosikazi wakho ngenzela laba abazivakashela ukuthi bazi impela ukuthi lapha thina simkhulu
uNkulunkulu esinaye uyayakha nemizi ungasho lutho. Bese ngiyaswela manje ukuthi ngoba phela kuyiwa ngemva lapha ngale ngemva kwamakhosazana kuyiwa. Athi bayababa. Wathi uthi kodwa ngale. Wathi hey, suka lapha emva kwegana. Ebese ngithi ukudla ngithi ngoba kwakusho yena uNkulunkulu wathi angizokhetha unkosikazi mangithi ukudla ngapha bese kuqhamuka uAnti Mahlalisi. Athi mfundisi kade uhleli lapha ekuseni nantambama ugithi usubuye elantshini lo uhleli la awubese ngibhoboka ngithi hayi Anti hayi ngane eyakwabani abese athi hayi ihlala noAnti uDangazela. Oh manje uyayifuna ngithi ngiyayifuna athi hayi wofika kimi ebuhleni ngoSeptember. Khuluma ngoNkulunkulu lesimlandelayo engaphela umuzi. Amen. Kade ngigwema le ndaba ngingafuni ukuyikhuluma kodwa ngibuye ngixoxele nasekhaya ngithi kodwa le ndaba angazi noma ngabonga nenkulunkulu. Uma ngoSeptember ebese ngiya ngifike ngoSeptember yaphuma amakhosana. Abese uyayibiza uDangazela uMahlalisi ayibiza afika athathe isithombe lesomhlalo athi awunalo leli ibala nje siyabonga awunalo leli ibala elinje ithi hayi anginalo athi hayi awuphumele phandle lapha eminyango ububheke kahle ulibone iphume ime ngapha kwenzela ukuthi ngiyibone ngayo. Kwenzela ukuthi ngiyibone kahle. Hayi ebese siyabuya bese siyavalelisa siyaphuma alungele hayi impela athi uyabona nje bakhuluma nje ikhona la ikhona la ngemuva la uyeneseka ngithi ngiyeneseka athi okay uphuma umhlanga uye eJudiya mawufika eJudiya uyazi ukuthi mawuvale umhlangano kuyiwe esipholo ngivele ngiye esipholo vele bese kuqhamuka abashumayeli ne-elections abashumayeli bese bethamba abafundisi bese yabona bayabuya bayagiya manje bayagiya ngithi hawu amthola unkosikazi engumnike uThixo. Amen. Abakhongi baya kabili bafike bamemeza kwabuya nezibizo ayithenge ibizo uthe uShembe ungazidayisi inkomo sekufike lapho manje ukuthi inkomo ziyosebenza zilanda unkosikazi. Amen. Njalo ngixoxela nina nisivakashela ukuthi bonani ukuthi sizonkulunkulu. Amen. Hawu fika isikhathi sokuba kuyohlanganiswa kuhlanganiswe abesethi omunye umfana onesitolo ngapha ngeke mfundisi uma mncane kaTuza ithi hayi sisahlanganisa imali yebhasi athi ubanjwe nje imali yebhasi nje kuphela ngithi nokunye ke phela kodwa ke okukhulu kuseyimali yebhasi yokuthatha umshado ado udlule ngihambe ngedolobheni ngikhuluma ngoNkulunkulu wami njengoba ngithi oShembe obaba bami ibuye angishayela ucingo wodlula esitolo
ukhona unkosikazi khona kanye incwadi akazokubika yona. Uma ngifika ngimisa imoto aphuma umkakhe akunikeza imvilophi ino 5,000. Amen. Umsebenzi kaNkulunkulu esimnandi. Hayi bese ngishusha kakhulu. Intokazi leni yakwamaJozi. Ikhona la. Ngayinikwa uNkulunkulu wami. Pho sidlalelani sinoNkulunkulu. Kuyathola abantwana abawu4 ekhaya. Amantombazana amathathu. Amen. Nomfana oyedwa. Amen. Amen. Bantwana basezulwini angathi uNkulunkulu angasipha uthando sithi mangabe sisuka la sisuke sesingabantwana bamuntu munye. Amen. Futhi sibe nothando kungaveli likhona igama elikevele bantwana basezulwini liye lingiphathise kabuhlungu elihlala lithi hawa manga izolo inkosi enkulu uThingo behlala luthi laba bantu basondela kimi ngemlomo sicabanga ukuthi kushiwo kwabanye abantu abangekho